Buyile-ke mlaleli namaphupho nezincazelo zakhona. Ziningi-ke izincazelo zehlukahlukene, kanti-ke namanzi anezindlela zawo-ke zokuma ezingafani. Ngizoqala nje ngikuchazele-ke la ngamanzi ukuthi-ke amanzi nje ewodwa wona asho ukuthini ukuphupha amanzi. Okokuqala nje sikhuluma ngakho inhlambuluko. Amanzi-ke uma uwaphupha-ke ephusheni uwabona nje impela asho inhlambuluko noma kumele ugezwe noma-ke khona amandla okumele uyowalanda khona emanzini noma inhlanhla yakho isemanzini. Uyayizwa leyo nto? Kungenzeka ukuthi-ke inhlanhla yakho isemanzini noma kumele-ke uyogeza imimoya ekuwe ihlambuluke. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi kuthola ukuthi-ke unesithunywa samanzi noma umndawu wephansi aphansi emanzini. Noma-ke kwenzeka ukuthi-ke unobizo lasemanzini, kodwa-ke akusandile-ke lokho kokuthwasa ngaphansi kwamanzi. Okunye kuyenzeka-ke kubike isisu, ukuphupha amanzi kuyenzeka kubike isisu noma inhlanhla nokukhanya-ke kwezinto, kakhulukazi-ke mayecwebile amanzi asho inhlanhla. Uma engcolile-ke amanzi kusuke kubika-ke ukubike lokhu, kubika nje into embi uma-ke engcolile amanzi. Kanti-ke mlaleli kumele ukwazi-ke nakhu, uma-ke kuyukuthi-ke amanzi ulokhu waphupha ekuphindeleli, ulokhu waphuphe njalo-ke amanzi, angeke futhi uzuyeke ukuwaphupha, uzuwenze-ke lokhu abadala-ke abakutshela khona ukuthi hamba uyokwenza. Njengamanje njengoba uphupha iphupho elikanje, inhlambuluko, udinga inhlambuluko, kuzomele uyenze leyo nto. Singayizibi izinto esiyitshela abadala, njengoba uphupha amanzi kanje kanje, uma ukuthi-ke lelo phupho liqondene nenhlambuluko, kuzomele uwenze njengoba besho, ngoba angeke uzuyeke-ke ukuphupha ngamanzi. Kungaba isedamini noma kwimpophoma noma kwisiziba noma emfuleni noma olwandle, kuya ngawe ukuthi-ke iphupho oluphuphile libe kanjani. Usungabeka-ke lawe mlaleli la ku-comment section ungitshela ukuthi ingabe iliphi-ke iphupho ofisa-ke ukuthi-ke silichaze ngokulandelayo.